Nasenthambama angikubingelele mhlobo wami egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ngihlushwa indaba nanamuhla njena, ngihlushwa indaba lapha evela kuNkulunkulu encwadini ya Daniela chapter 3, indaba lewuhluphako umoya wami. Ngicela ke sesike sibuke njengoba nasekhaya sibuke isihloko lesithi lihlane lobhekene nalo utawelidlula kulo. Ngihlushwa indzaba letholakala lapha kuDaniel, and lithi livula uNkulunkulu, akekho bangcwele longayadi lendzaba le. Ngikhuluma ngendzaba le uyatiko loke wahlangana nayo, loke weva kushunyayelwa ngayo. Ngihlushwa yindzaba yaboMeshach, Shadrach, Abednego. Ah, Nkosi yami, and lithi livula uNkulunkulu ngalelinye lemalanga lana inkosi inkosi kwafika la khona imisa khona imisa khona sithixo sayo. Ah, Nkosi yami, lo kwakubita lokuthi bonke bantu babe bafanele lokuthi basikhothamele lesithixo lebekade seyisimisile, isimisele bonke bantu lokuthi basikhothamele. Ah, lithi ke livula uNkulunkulu seyimisile ke lenkosi lana lo lokuthi lesithixo lesi basikhothamele. Kunelvo lengiyithandzako lelithi livula uNkulunkulu, labafana laba labathathu laba abazange sebeke bayilalele lendvo lebeyikhulunywa inkosi, because bebamati lo nkulunkulu wabo lebekade bamkhonda, abebamati lo nkulunkulu wabo lebekade bahamba naye, lebekade bamethemba. And lithi livula uNkulunkulu ke kwase kuba khona timpimpi letahamba tayawutshena inkosi lokwekuthi inkosi kunebadvodza kunebafana nkosi langawulalela umthetho wakho, langahambi ngomthetho wakho njengoba wena ubekile. Kukhona abafana nkosi labangakhothameli le lo myalo, labangawulalela umyalo wabo. And lithi ke livula uNkulunkulu base bayathathwa ke labafana laba, kwabita ukuthi ke manje sale bahamba bayawuma phambi kwenkosi, bayawumisa timbilaphu phambi kwenkosi ngenxa yokuthi behluleke kulalela umyalo wenkosi. Ah, Nkosi yami, lithi livula uNkulunkulu labafana ke sebafikile ke phambi kwayo ke inkosi, sebamisiwe phambi kwayo ke inkosi. Yase yababutha inkosi ithi, yasenge nginibuthe ethi insizwa thami, ngabe le nto lengiyifako ingiyo sibili yini na? Ngabe le nto lengiyifako ngabe ngiyo noma akusiyo? Ngoba kunento lesengifile labathi niyentile. Mina ngiyalethi bonke bantu kuthathi nakukhala igenhle, kuthathi nakukhala imitshingozi, bese ke bonke bantu sebayakhothama kulesithixo lengisentile. Ngabe kuliqiniso lokho ukuthi aningake nakhothama bafana? And lithi livula uNkulunkulu, ah Nkosi yami, base bayakhuluma labafana bathi, yebo bayethe wena waphakathi, lokhu lokuvile Nkosi kungemaqiniso, lokhu labakutshene kona Nkosi kungiko sibili. Yebo sivile ukukhala kwembalambala, but vele asikake sakhothama kulo nkulunkulu wakho lothi asimkhothame, ngoba thina khona lesimatiko uNkulunkulu lesimbonile, ukhona uNkulunkulu lesimatiko lesimbone angethulu kwalento wena lothi asiyikhothamele thina. KunaNkulunkulu longetulu kwako konke, kunaNkulunkulu lokhathi lokhothanyelwa ngito tonke timo. Ah, kungako thina singakethi njani na singakakhothami, ngoba simbonile naDagola naye wakhothama kulo nkulunkulu lesimphethe, ngakho asingeke sikhotha. And lithi livula uNkulunkulu, inkosi lapha yakwata yagcwalelana Yathuthela ngalenye indlela, ithuthelela labafana laba, ikhwatela labafana laba, lokho ukuthi labafana noma sengibabithile abanamahloni kukhuluma nje kube sebaleni ukuthi ngeke babakhonda bonkulunkulu bami. And lithi ke inkosi yaqhubeka ngenxa yalesento sabo Meshach, Shadrach, Abednego, yaqhubeka ngendlela lesimanga. Ah, nkosi yami, and lithi ke inkosi yaseyayala lokho ukuthi labafana laba, ah, nkosi yami, kube nento lebatawentiwa yona. Yaseyayala thi kubasomlilo, and lithi ke livulangolongolo lo mlilo wase uyabaswa, wabaswa washisa, ah, nkosi yami, ngalokuphinda phinzekile. Ah, and lithi lo mlilo le ndlela bowushisa ngayo kwabita kuthi labafana ke bayawufakwa khona kulo mlilo lebekade sowubasiwe, lebe ushisa ngendlela lesimanga. Lelithi livula nkulunkulu kwabona laba labaya kofaka labo Meshach, Shebrel, boShedrach, Abednego kulo mlilo, and lithi wawushisa kangako ngokuthi kwabona iqobo lwabo kwabita lokho ukuthi bashe, ngoba lo mlilo bosewushisa kakhulu. And lithi ke livula nkulunkulu base bayabathatha ke manje labafana, base bayabafaka lakhathi kulesithandwa semlilo. Ah, nkosi yami, babafaka lakhathi, ah, bebahleka labanye bathi hasta ke sibabone lokuthi ngibani lotabakhulula, ngibani lotabalekelela kulesimo. And lithi livula nkulunkulu base bayangena ke bafakwa lakhathi kulesithandwa semlilo. Ungathi bathi nabahamba lakhathi kulesithandwa semlilo base bayahlabelela labafana bathi ngiyamethemba, ngiyamethemba owaseCalvary. Ah, nkosi yami, ungathi nabasasho lo mhlabelele wa nkosi yami, lizulu lase liyehla, ayehle mandla asezulwini. Ah, nkosi yami, and lithi iBhayibheli yathi nayisehleli inkosi, yathi nayithi phakamise emehlo ayo, yathi yabuka, yathi nayibuka lapha esithandweni semlilo, yathola lokho ukuthi, oh, yabona labafana bayahamba. Ungathi besolo baqhubeke njalo bathi ngiyamethemba, ngiyamethemba waseCalvary. Yathi nayibuka inkosi, yathi nayibabheka, yabona phakathi emlilweni, yabona lapha ekhathi emlilweni, yabona labafana labathathu, sekunalo omunye loso edekile manje loso la ngekhathi. Hayi, nkosi yami, and lithi lifu laNkulunkulu ke, lifu laNkulunkulu, inkosi mayibona lento le, labanye bebangayiboni lento, beyibonwa inkosi, but inkosi yayibona lento lebekade iyibona, yase iyababitha yathi madoda, bangaki bantu lebesibafake lapha ekhathi emlilweni? Base bayamtshena bathi bathi nwelelo lutho ngwenyama, lapha ekhathi emlilweni sifake emadoda lamathathu. Uthi hayi, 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 angivumelani nani, hayi khona angihambisani nani, ngoba mina la ngithi ngiyabuka lapha basesibathathu labantu, labantu lesebalapha sebangu-4, sekukhona umuntu lohamba phakathi kwabo lofanana nendodana yomuntu. Ah, nkosi yami, nalamadoda lapha ya kunokuba bonakale asha, akashi lamadoda, ngiwabona ejabulile, ngiwabona lamadoda ayadansa lapha ngekhathi kulomlilo, kanti bengiwabheke ukuthi ngiyawabona khona. Hey, nkosi yami, bacabanga lokhu, hayi nkosi, kukhona into lengahambi kahle, kukhona into lemdisturbake engqondweni, kana bathi lokho ukuthi lembala kunento lakayibonako, lembala kunento lakayibona ngemehlo akhe. Uthi bhekane, ngibona wesine lofana nendodana, ah, nkosi yami yaNkulunkulu, uhamba phakathi kwabo. Ah, nkosi yami. yami. Ah, Nkosi yami, and lithi ke livi laNkulunkulu yase iyahamba le ndoda seyiya lapha eceleni kwalo mlilo, yafike yamemetha yathi, Shedrack, Meshaka, Abednego, tinceku taNkulunkulu. Ah, lithi livi laNkulunkulu base bayaphuma, baphumela ngaphandle. And lithi livi laNkulunkulu abekude nakancane labe bathinzeke khona, abe bangakashi timpahla bebangene natho besolo ukuthi njengoba tinjalo tingakathinzeki. Ah, Nkosi yami, ah, ngoba uNkulunkulu masakusukumele, ithi ngasukuma ingwenyama yasezulwini, tintfo bese tiyenteka. Asengutshene mfana sekhaya, lelihlane lobhekene nalo litawendlula, lingeke lema forever and ever. Lelihlane lobhekene nalo, angathi hlobo luni lwelihlane lobhekene nalo, but asengutshene mfana sekhaya lokuthi utawendlula lelihlane lelingeke lema forever and ever, njengoba bendlula boMeshach, Shadrach, Abednego, nawe utawendlula kulelihlane lobhekene nalo. Ah, Nkosi yami, ungabe ubhekene nelihlane lokuvukeleka emndenini, asengikutshele utawendlula. Ah, Nkosi yami, angabe ubhekene nelihlane, lihlane lekudonsa kalukhuni empilweni, timali atibonwa, but asengikwethembise utawendlula kulelo hlane lelo, ngoba khona indoda lendlulisa abantu bakhona kwendlula lonke lihlane lababhekana nalo, lababhekana nalo ekuphileni. Ngabe uvukelwe emsebentini, asengikutshene lokuthi utawendlula kulelo hlane lelo. Mina ngilawo magama lengikuniketa wona, ngikunika lawo magama lokho ukuthi utawendlula kulo lonke lihlane lobhekene nalo. And lithi livi laNkulunkulu labafana laba bedlula kuleli hlane lebebabhekene nalo lekuvukelwa, kwase kubita thi-ke manje ekugcineni labafana laba baye kohlala nemakhosi. Ah, Nkosi yami, tawendlula mama wami kuleli hlane lobhekene nalo, utawelidlula babe kuleli hlane lobhekene nalo, utawelidlula dzadzewethu kuleli hlane lobhekene nalo, utawelidlula mfowethu kuleli hlane lobhekene nalo. Khona indvodza lesihola-ke emahlane, uJehova ligama lakhe, wakho bambelela kuye, wakho yethemba yena, utakwentela tonke tintfo, ngitawedlula kulehlane. Asengithandaze nawe. Ngiyabonga Baba longcwele, ngiyabonga wena lomzala wethu. Sisemhlabeni Nkulunkulu lasibhekana khona netimo letehlukahlukene. Nkulunkulu, nami umlaleli babe ubhekene nalela hlane labhekene nalo, latiwa babe nguwe, besaphelelwe ngemandla, athi ngeke ngedlula. Baba, ngiyathandaza manje, unemandla wena ekumendlulisa, unemandla ekumncobela kulehlanelela. Nkulunkulu, abesahlelile lokokuthi ufuna ukuthatha impilo yakhe, bathi ngala naye, mendlulise babe kulelihlane, mendlulise Nkulunkulu wami. Ngiyamthandazela ngegama likaJesu, tintfo atihambi kahle empilweni yakhe, kepha unemandla wena ekumendlulisa. Nkulunkulu, unemandla babe laphakeme, wabandlulisa boShedrake, ungamendlulisa nomlaleli babe kulesimo labhekene naso kulelihlane Nkulunkulu labhekene nalo. Nkulunkulu wami, ngiyanxusa babe longcwele. Ngiyanxusa baba, asalalele babe lenshumayelo abelethe inguquko. Baba wethu ongcwele, ngumbisela kuwe, ngumletha kuwe, ngoba wena baba unguJehova lophilako, unguJehova longetulu kwabo Jehova. uNkulunkulu mhambele in the mighty name Jesus Christ waseNazaretha. uNkulunkulu abe nawe lelo hlane lobhekene nalo nakanjani utawendlula kulo. uNkulunkulu akuse.